Into enzeka empilweni yakho, iproblem yakho yakulimitha uThixo. Sesiyavala, asimazi bango-6 uThixo uzobe senza ntoni. Le lengoku kodwa sesha yazi xa wonke engekakwenzeli into uzobheka ukuthi nangu endibonga ndingekakwenzeli into, abona ukuthi le nto kuyidinga ungayibizanga ngegama ngoba uyayazi. Sometimes kuba nguye okuvala isibeletho, akufuna into yobakhuphuka nabayesilo abayobonga izinto ezibonakalayo, ufike nawe ubonge kanye nabo. Uyeza ke uSamuel wakho, masiyogeza nje ngoba sizibasalala, siyogeza nje siyabuya ngo-6. Wonke umuntu uzophuma ngalaa mnyango egone uSamuel wakho. Wonke umuntu uphuma la egone uSamuel wakhe. Isibeletho sikamoya siyaqala siyamumatha kulaswa kwesaya.